Romans chapter 3 verses 23. Sifunde Matthew chapter 2 siqale ukufunda verses 9. Romans chapter 3. Osesitholele ngicela asifundele Romans chapter 3 verses 23. Sifuqale ngokufunda isihloko sakhona. Amafoni lawa ama-Bible asemafonini kakhulu awabi nezihloko. Kodwa leli lami liphone linesihloko bamnkosi. Ngisiza uNkulunkulu ucela uzosifundela abengcwele. Baba seRoma chapter 3 verse 23. Umuntu ulungisiswa ngoJesu Kristu. Yes. Verse 23. Ngokuba bonke bonile basilelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Yes. Balungisisiwe ngesihe ngomusa wakhe ngokuhlengwa okuKristu Jesu. Amisileyo uNkulunkulu abe inhlawulo ngokukholwa egazini lakhe. Amen. Matthew chapter 2. Matthew chapter 2 siqale ku verse 9. Ngicela lokhu ningakhohlwa sizoqala ukushumayela intshumayelo yethu sizofunda lana ku Matthew u23 lo kuzoba indaba yethu yokufana. Lithi bonile bonke sonke sonile sisilwelelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Matthew chapter 2 from verse 9. Matthew chapter 2 verse number 9 sifundeka kanje. Izazi zasempumalanga verse 9. Sezizwile inkosi zamuka. Bheka inkanyezi ezayibona kwelasempumalanga. Yahamba phambi kwazo yaze yafika yema phezu kwalapho umntwana ekhona. Zathi ukuyibona inkanyezi zathokoza ngokuthokoza okukhulu kakhulu. Zase zingena endlini zabona umntwana noMaria unina. Zawa phansi zakhuleka kuye. Zavula amagugu azo. Zamkhunga ngezipho. Igolide namakha nenhlaka. Haleluya baba izwi lakho linamandla khuluma ngalo manje usebephakathi. Amen. Amen. La sifunda khona bazalwane izazi zasempumalanga ukuzalwa kukaJesu. Uthi mhlawumbe umunye lo baba lona usivelelaphi nokuzalwa kukaJesu usivelelaphi ngoba manje ngabe sesikhuluma intshumayelo zokumukela, receive your car, receive your things. Usivelelaphi lo nokuzalwa kaJesu siyakwazi. Incwadi yethu esifundisa abantwana base Sunday school. Hallelujah. La sifunda khona bazalwane isihloko sendaba yami ngifuna ukuthi ningamangali bayingcwele uma ngishupha ngizoyeka vele ngumuntu wasesitimeleni ngishumayela ingekho. Amen. iBhayibheli lithi izazi zabona inkanyezi, mazibona inkanyezi zalandela inkanyezi, kwakushiwo kwakukhulunyiwe ukuthi lona ozovela mayezalwa uzobonakala inkanyezi. Haleluya. Amen. iBhayibheli lithi mabahamba belandela inkanyezi mabafika yalahleka inkanyezi phakathi nendlela. Uma ilahleka inkanyezi bafika bangena kaHerode. Haleluya. Mabafika kaHerode bathi Herode sifuna lo ozelwe eyinkosi. Haleluya. Bangene kaNkosi kodwa mabafika kaNkosi bafuna ozelwe
eyinkosi. Lithi iBhayibheli akatholakalanga base bephuma banikezwa uHerode umlayezo uHerode uthi ngiyacela uma nimthola ngicela nibuye ningazise ngoba nami ngifuna ukumkhunga. Haleluya. Lithi iBhayibheli mabaphumela ngaphandle bahlangana nayo inkanyezi mababona inkanyezi bajabula kakhulu balandela inkanyezi. Lithi iBhayibheli uma befika bemthola umntwana bamthola noMaria bathola ozelwe eyinkosi. Lithi iBhayibheli bajabula bakhuleka khona. Haleluya. Mabakhuleka lithi iBhayibheli bavula amagugu. Indaba yami izothi namhlanje awakha amagugu wawavulaphi, awakha amagugu walahlekaphi. Namhlanje kusihamba nje abantu balahlekelwe ngamagugu. Amen. Haleluya. Lana bamtholile oyinkosi kodwa azange bawavula amagugu. Amagugu bawavula uma bethola ozelwe engiyinkosi. Okay. Haleluya. Kuna babonkosi kuyenzeka endleleni uma uhamba ngendlela uhlangabezane nezinto ezilahla amagugu. Ukufike komunye umuzi ngakhe ngafika ngilambile komunye umuzi mangingena bayangibona inceku bejabulela inceku. Lo mama uthatha ikomiti na konke uya set up ubeka kuyini so i-tray makakubeka ku-tray konke ngenhliziyo nginento makaya laphayana ayebhokisini lapha uthatha ibhokisi elincane kanje ngithi hayi ulanda amakhekhe uzwile umthandazo wami. Kanti umama lona uselanda ama-tea bag phakathi kwecontainer yamakhekhe. Kunezinto babunkosi ongayibona ziright kanti akusanayo lento yaphakathi ayisekho, amagugu awasekho, into esele icontainer. Yes, Jesus. Namhlanje sine mess eningi imshadi yanyakaza ukuthi umnikazi wamagugu azana wathola amagugu. Namhlanje insizwe uyayibona yona ine 6 pack mina ngine 1 pack ine 6 pack uthi uhlangana nayo uzincome kodwa umangala intombi iqomile iqoma insizwa kadayazi seli container. Hamba nje icontainer amagugu awasekho. Namhlanje imshadi yanyakaza ukuthi icontainer sele kodwa amagugu awasekho. Ngizobuza alahlekaphi wakho. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uThamari iBhayibheli owayeshade amadodana kaJuda. Lithi iBhayibheli uThamari lo babunkosi wathandana nendodana kaJuda yokuqala yashona. Umshona wathola indodana yesibili kaJuda yashona. Umishona indodana kaJuda kwathiwa omncane lona khona mncane. Lento lenenziwe emakhaya yokungenana ngiyayaza ngisho ukuthi ungena umkabhudi kanjalo. Lithi iBhayibheli kwathiwa lo osekhona mncane mlinde akhule. Haleluya. Uma lindile uThamari ulinde osazokhula. Haleluya. Uma lindile uThamari siyahamba isikhathi lona mlindile babunkosi akasanikwa. Babu Juda unendaba ukuthi sekufethu ingane zami kule ntombazana manje angikwazi ukuphinde ngifake nale ife
ubaba wenzani uyayiyeka uyadrayisa imalokazana uyabona ukuthi emthenjiso yena ngisanikwa wozani bazalwane wozani ningalali bazalwane wozani ngiyalizwa ukuthi niyabaleka ngemuva buyani lithi iBhayibheli umalokazane uJuda kwazwakala ukuthi uyehla uya endlini lithi iBhayibheli umalokazana wahamba wayehla naye waya ngalana uJuda akhona lithi iBhayibheli lazo idlula ngakhona umalokazana wagqoka impahla lezi ze-FEPE wagqoka zona wahlala njengazo akasiyiso wagqoka njengazo kusho ukuthi kuney'mpahla ongayigqoka siveze ngathi uyiso kanti awusiyiso kuney'mpahla oyigqokayo kodwa mayigqokile noma ungakhala kwehla iy'nyembezi kodwa sinombuso ukuthi ugqoke kanjani angizange ukuzoshumayela iy'mpahla lithi iBhayibheli wagqoka ezesi-FEPE wahlala ngasendleleni lithi iBhayibheli uJuda haleluya waya ngoba kuyayiwa waya wafike wabusa umebuza uJuda kwathiwa hayi kuyabhadalwa lithi iBhayibheli bekangaphethe lutho kodwa lithi uJuda wabambisa ngani wabambisa ngendandatho yakhe yomshado yasebukhosini wabambisa ngendonga induku yakhe wabambisa ngenduku lena uKristu azobethelwa kuyo wabambisa ngentambo lena iconnection yakhe noNkulunkulu lithi iBhayibheli wakhulela umalokazana umekhulela umalokazana yahamba isikhathi kwathiwa Juda ukhulela umakoti ukhulela isobani lithi iBhayibheli kwathiwa mele uJuda azojaja bahlala phansi xoxa indaba uthi uJuda kumele abulala uthi umalokazana before ningibulala ngisacela ukhuluma amen bengisacela ukuveza ukuthi umnikazi walento uba ngoba kunezinto ezibanjwe isitha izinto zakho zibanjiwe uyomangalelwa ngazo uJuda uvela uhlele ebukhosini kodwa izinto zobukhosi azisekho baningi bahlele phambili bahlabelele angisho nina kodwa ngithi baningi bahlabelele la ucabanga ukuthi wena benza right kanti ayisekho izinto zasebukhosini sekusela ivoice abangala nje siyakhala athi hayi kusho ukuthi ukukhala lokhu bazisa sekhona lento kanti hayi ayisekho lento uSamsoni ukhe walala nesi-FEPE naye endaweni naye wathi mayevuka washona egedini walibamba laphakama wathi ayisekhona kanti uNkulunkulu akahlisani njengabantu baku-ANC uthi phuma akakhiphani kanjalo uyakuyeka uhlale athi masekakuhlisa hlisa uhlele esitulweni le ndoda yakhe yathunywa babukosi kwathiwa hamba uye esizweni sama-Amaleki awufike ubhubhise konke indoda yafike yabhubhise ingane yashiya ikhuluphele iyabuya iletha umbiko ithi le ndoda ngibhubhisile bathi manje okwani lokukhala esifuzweni ngoba namhlanje kunabazalwane ezinye uyilahlile ezinye uyibambile uyigcinile uyasindiswa usho ngezilimi kodwa kunezinto asayibambile eyikhuluphele sayigcinile lethi langena icala wathi uMawoloza ngicela ukuchaza wathi umuntu walento umnikazi walezinto lithi iBhayibheli umalokazana wathi uJuda ulungile kunami kodwa umbuzo enawo namhlanje uthi ungayenza ngathi right kanti awukho right ziphi izinto zakho zasalaphi yes unezinto wena wawunazo wavuka phakathi kobusuku wena
khulekela ibandla wena, wawuvuka wena ugahlule ezulwini usho umtshele uNkulunkulu ukuthi namhlanje ebandleni lakithi yehlisa umlilo, namhlanje usubamba indaba, namhlanje usuwazi zonke ezokuthi uMaNkosi nomkakhe bayaxabana, saziwa uwe, ezazi zonke ezebandla esikaNhlapho saziwa nguwe, ulahlekelwe. Yalahlekaphi lento wawunayo? iBhayibheli lithi uAmnoni ukhe wagula, wazaca emzimbeni, azaciswa uAmnoni ukuthi ufuna udade wabo. Haleluya. Lithi iBhayibheli waba nomngane ethiwa igama lakhe uJonadaba. Lithi uJonadaba wathi mntana enkosi uzacelani kangaka? Ithi indoda yasho yathi ngifuna udade wethu uAmnoni, enhlizweni yami ngiyamfuna. Lithi iBhayibheli baNkosi, Jesu moya ngcwele, lithi iBhayibheli baNkosi uJonadaba wathi kuye zenza ogulayo, umingene inkosi la uyitshele ukuthi ucela uThamari udadewenu akwenzele amaqebelengwane, udlu uzophola. Ubani nje ungapholiswa amaqebelengwane? Kodwa uDavide wavuma, uThamari wangena endlini. Umengena, lithi iBhayibheli uAmnoni wathi khipha bonke labantu sisale. Lithi iBhayibheli wakwenza. Haleluya. Lithi iBhayibheli umekwenza lokho uThamari ulele phansi, ubambe mfowethu, ulele phansi, umbambe umqinise, ulele phansi uThamari uAmnoni. Lithi uThamari uAmnoni wathi lala nami, lona wama ebanjiwe kanje, wathi lona tshela inkosi, wathi tshela inkosi, inkosi angeke iyale ngami, tshela ubaba uThamari uzorejiwa, unegotiate rape. Uthi tshela ubaba ngeke ale ngami, vuma ukhulume nobaba. Lithi iBhayibheli wamncenga, maqedwe ukumncenga, wathi maqedwe ukumlanga wahlukana naye, wamkhiphela ngaphandle. uThamari walahlekelwa amagugu ngenxa yento esikhashanyana. Ngifuna ukuthi nje abantu abasha mawungalahlekelwa izinto ezakho ezingamagugu ngenxa yesikhashanyana esincane, lithi iBhayibheli waminyanya ukudlula ekuqaleni. Ayaphi amagugu akho? Wawavulaphi? Lithi iBhayibheli indoda yakhe yagula, ogama lakhe uHezekhaya. Lithi kwafika umbiko uHezekhaya egula, uNkulunkulu wathi wena Hezekhaya uyahamba, wancenga uHezekhaya kuNkulunkulu, wathi inkosi sengenze konke. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamandisela iphutha lenzo uHezekhaya ukuvumela izitha ukuba zizongena emzini wakhe, wavula le ndawo ezingavulwa, wathi niyabona la uNkulunkulu ngimbeka la, wavula konke. Lithi iBhayibheli isitha sazi ukuthi uHezekhaya umfuna ngena kuphi. Kunezinto ezavulwa yithi sesivulela isitha. Lithi iBhayibheli indoda yakhe yalaliswa la, yabekwa la, ngoba mase bayibeke la yalahla konke, yathi hayi indaba la wangangunda amandla amayaphela, asalaphi amagugu. Noma zahluma inwele, noma zahluma, kodwa amehlo ayeseneko. Babukosi, kunezinto Holy Spirit leader, kunezinto babukosi abafana bakithi. Ngithi mangikhuluma emsebenzini ngithi mina ungabuka ama-hips, ubuke izitho, kodwa nje ngathi uhlangana nomuntu ulahlekelwe izinto. Kodwa iBhayibheli lithi
ubuyisela ubusha bethu njengokhozi. Kusho ukuthi masibuyela kuye, uma simvuma yena ubusela ubusha bethu njengokhozi. Nami ngathi bangimvuma, uyabona nje babukhosi, namanje ngisangaqomeka futhi, namanje ngisathi mangivela intombi iphazamiseke, kodwa nento engaphili. Jesus. Oh yes. La sifunde khona incwadi yamaRoma ithi bonile bonke kodwa basibelelwe kazimulo kaNkulunkulu kaNkosi ikufike ungazi uzogqokane, ikufihle into kaNkulunkulu ithatha unganalutho. Elithi iBhayibheli bafunda incwadi yamaHubo chapter 1 verse 3 ithi sinjengamanzi, sinjengesihlahla esihleli ngasemanzini, amaqabu ngaso ahlasa. Ukakufihle uNkulunkulu. Jesus. Yes. Ngoba uNkulunkulu ofihla naye. Yeah. Thank you, Jesus. Ukufike kwezinye indawo njengoba nje ngize nobaba uNkosi nginganayo imoto, ngimenywe la baba uNkosi kunabantu imoto iningi, ngivele sengivela nami sengila, ngithi mangiphuma ngomnyango ngibanje ugogo athi mntana umntanami bengisacela lift, ngingenayo imoto, athi ugogo ngicela ilift, ngithi mina gogo woza ngitholele. Bese uNkulunkulu angivezele nenhliziyo right, ngithi ngicela ungithathele ugogo ngoba mina angihambi nemoto. Ugogo lo makathi ngiyabonga kimi bayingcwele, ugogo lo makathi ngiyabonga kuyanda kimi. Ngikhe ngathi lento ngangikhuluma ngijoka wena baba uNkosi, ngithi mina anginamoto anginamali eningi, kodwa uNkulunkulu ngamcela into ewa ngathi ngicela ukuhloniphela. Namhlanje ngene endaweni ngangaqabanga ukuthi ngizongena kuzo, ngoba inkazimulo kaNkulunkulu sisibelelwe yiyo. Inkazimulo kaNkulunkulu isimbozile, into kaNkulunkulu iyakusitha. Ke wathi omunye ubaba uNdlovu wathi ukufike kwenye indawo ungasazi nesilungu, umuntu afika athi morning sir, akubingelele ngesilungu. Inkazimulo kaNkulunkulu umikusitha. Kodwa ikusitha umuyivuma, umuvuma ukubanjwa. Uthi noze ngiguge ngoba uyatshathana, ngoba uyabathwala bakhe futhi uyakufikela. Baba uNkosi, lento nginokuyikhuluma sakudlala, njengoba ngithi mina ngilinde iphenduke, ayikakazi ukuphenduka. Ikhe ngelinye ilanga ngakhohlwa iwallet endlini. Haleluya. Mangikhohlwa iwallet ngayikhomba itaxi, ngahlika eTaxini. Mangihlika mangibuyela endlini, itaxi leyo bekumele ngigibele ngayithola iphendukile eGumede. uNkulunkulu uyabathwala. Asalapha wakho Thumoya Oyingcwele namhlanje sisele nama-actor. Oh yeah. Baningi ba-act insindiso, baningi benza ngathi basamuzwa kanti abasamuzwa, futhi abanye akaze bamuzwa. Abanye bayayikhalisa ngoba babona abanye bekhala, kodwa nginawo umbuzo, wasalaphi amagugu akho? Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga umkaPhotifa wakhe wathi kumfana lala na. Umfana wathi ngivumelwe kuyo yonke into endlini, kodwa hayi kuwe. Amen. Konke ngivunyelwe, inkosi ngivulele yonke indawo, kodwa hayi kuwe. Yes, Jesus. Lithi iBhayibheli umama lo ombamba umfana. Baba uNkosi, nginombuzo, ingubo esale kanjani kaJosefa ibe bekayigcokile? Kunento ekile, usondela kancane mfethu, kunento ekile baba uNkosi, uthi kwenzeka uJosefa wathi ukukhulula. Makasathi uyakhulula uJosefa,
yavuka lento ukuthi hey awuvumelekile lana wena kubo bonke ungangena hayi lona makaqala athi ufuna ukudonsa ingubo donsa mfowethu wadonsa nalo wabaleka yasala ingubo ngoba kunala kwasala khona ingubo zethu kunala kwasala khona into yakho uyakhumbula ukuthi yasalaphi noma yasala ebhasini kuyi school day wena yasala back seat ebhasini namhlanje uhlukumeza ingane yabantu ayihlelanga ngokuthula ngento yasebhasini uthi omunye let me try him maybe can be the one then umbuzo wami uthi umtrya ngamuphi umzimba ngoba nomzimba wodwa uyona kumele uyongena ngawe emshadweni njengoba umzama nje umzama ngani ngoba unowodwa isikhathi mase siphelele nisho Give kufana nokuthi itrain ibhaki istabile la khona kunamanzi ngekho ngafika bele ngilalele haleluya umvakelo njalo haleluya umebona isixuku nje kuthathetheke ngithi mina imshado ayinankinga xolela loya owamzama ngomzimba wakho wamzama xoleke kunento baba Nkosi uthi omunye ubaba sixoxe izolo emsebenzini uthi lo baba lona lapha endlini ungakhe Nhlapho uthathe u300 wakho ku budget ubathengele ikhekhe ubathengele konke benzele ngebudget yakho i-pocket money yakho uthi uyakubeka lapha umama angakubongi uzuyolala lelo khekhe ungasikwelanga ungene embedeni ulale kodwa uthatha u100 uye enyatsini mawufika kwinyatsi uthenga amaphaya u4 netropic juice mawufika inyatsi boyithola isazopheka ipapa ivele ithatha ibeka ibhodi eceleni ithathe lenyama ifake efrijini ithatha amaphisi lamaphaya lawa iwaphaka ikuthelela ijuice babuye bahlale la nomntana wakhe wentombazana bahlale la bathi siyabonga baba mama lendlini uspende 300 to 400 akabonganga kodwa enyatsini kubonga okuncane lithi iBhayibheli uJesu akhe kwaletha inhlanzi zintathu sekwazimbili Jesu never complained wathi baba ngiyabonga amen lithi iBhayibheli kwanda ezinye zezinto ulahlekelwe ukubonga wena oh yeah ulahlekelwe ukubonga wena ulahlekelwe ukubonga wena lezinto wawuzithola nisajola awusasithola emshadweni wakho ngoba usabongi wena sewubona ngathi bekumele kwenziwe awusayitholi lahlekelwe ukubonga kanti uma ungabuya endlini uthi ngiyabonga myeni wami la khona amadoda angalala endlini wena ulala endlini every day ngiyabonga ungabona into lena oba ungasayiboni ungayithola ngoba uthe ngiyabonga kunamanye bebalaliswa emahotela namhlanje akasalaliswa kulelo hotela ngoba kwathi maqhatshana wakhuluma kabi ngehotela namhlanje nje njengoba uyoshiswa ibhodo namhlanje ngaba ushiswa ibhodo wena ngiyakhumbula ngesonto bebakhipha namhlanje usakhishwa so into ehlala endlini makulahleka isikhiya wogadayo obuhluleka ukubonga kunabo baba amakhosikazi ayaphuza
ayadakwa Yeah. kodwa wakha kaphuzi Yeah. akabhemi Yeah. awukaze nje wathi nkosikazi ngiyabonga Yeah. kuthi uNkulunkulu wambusisa ngonkosikazi onjengawe Amen. Oh, Jesus. walahle lapha wakha amagugu yini ayakulahlelela uyayazi yalahleka ande kubuhlungu into mayilahleka nomuntu eyalahleka kuyo usambona Yeah. sathi mawuhlangana naye emole izakhisho ukuthi nangu Yeah. wadlala ngami kodwa ngizothi kuwe mxolele nangu Jesu yabathwala bakhe Oh, thank you. ufunda isihloko lapha la sifunde khona kuRoma lithi umuntu ulungisiswa uJesu Kristu ngamzama ngamafutha ngamzama ngamanzi ngamzama ngani umuntu ulungisiswa uKristu Jesu noma ungagijima ushiye lebandla leli uthi ugijima uye FNB nase FNB bazokugila khulumeni into komunye usisi ngathi sisi yabona indoda yakho njengoba bekuthathela yona uqale ngokuthi uma ngelinye ilanga baba Nkosi ningivumelile ngoba umvangeli uyamenywa soxoxa ngencwadi yomndeni uthi lo sisi bayithathe yokuqala indoda lentombazana yaceda lapho yayilahla indoda yami ngathola esithu ngathi uthini ngomlomo wakho mawukhuluma uthi uJobe lokho engikusabayo ngimukele kona Yeah. ngofunda incwadi eZakha chapter 6 verse 2 ithi ucushiwe ngamazwi omlomo wakho ubanjiwe ngamazwi omlomo wakho kusho ukuthi uma indoda yakho usaba ukuthi bazokuthathela kune possibility ukuthi uyimukele into isabayo Yeah. lo sisi lona nalene yesibili yathathwa ngathi mina kuwe bazokuthathela vele indoda yakho ene mabaqeda ukuyithatha bayilahle vele ngoba wowe uyasaba and uzuyaconfessa angikhulumi njalo yokuthi nginemoto anginamoto angikhulumi njalo mangikhuluma nje ngithi imoto ikhona ngisho nje ngalo sisa athi imoto siyimukela nomshado siyimukela ngifuna ukuthi ke bayincela it's very important ukuthi uthini ngomlomo wakho izinto kuzuzimukele ukhulumane ngomlomo wakho uma wena uzothi mina ngizoba isidakwa ngizoba isihlupheki ngibukela abanye bephumelela uzobabuka bephumelela abanye amagugu walahleka ngokukhuluma Oh, yes, Jesus. walahleka nje ekhuluma wakhuluma nje ngoba ngathi kuyadlula kanti kuyalahleka Yeah, that's it. Ngiyabonga. abanye omama nje ukhe watshela umntana wakho wathi wena unyawo wena ngathi ubhema inyawo bangisakuthembi wayibhema kanti ubanjwe siqalekiso somthetho Yeah. ngambona umuntu ephafile efihle ngemakeup kanti ziningi izinto twele Yeah. namhlanje ngike ngathi abantu akusaseyibo uma uzubona ukuthi abomama baseyibo awubabone mabayolala inqwaba yezinto abayikhululayo ekungasiyibo
eyisala lapha kodwa bangene embedeni babodwa lezi zinto eyisala lapha ngoba abantu abasiyibo kodwa ngizokuncenga namhlanje buya kuwe ulahlelekele isikhathi eside buya kuwe Jesus. ngoba noma ungayifaka iwiki ye-5,000 ingqondo mayengekho yikho mayingasebenza isebenzi ngiyakuncenga buya kuwe wonile nathi eBarcelona yonke yakwazi baku-expose bakuveza kuyo yonke indawo iBhayibheli lithi sonile sonke baNkosi wonile kodwa sisibekelwe inkazimulo kaNkulunkulu musa kaNkulunkulu sanele sonke musa kaNkulunkulu namanje usasindisa usangenza kuye thokozile mfowethu ngibona ubhuti omncane nje ngawe nginabafana abatshana bami abayidli insabo ngathi bayifaka vele emlonyeni kanje mangibona ubhuti ongaka athi ngisindisiwe ngabamba lelo kusho ukuthi kusangenzeka wena usangabuka ukuthi hayi sengimdala ngeke kanti kusangenzeka kunabantu abangakhulumisani nemindeni yakubo abakhulumisani nabakubo wabagcina nje 10 years ago athi angibafuna ukubabona igugu lahlekelwa bakini wena igugu lakho lelo ulahlekelwa unenzondo ende nibanga nje ama-carrot ngenkathi niniphila ngesifo nalowo muntu lo nimbangayo nibanga isidakwa nje sasingasidli uthona la nibanga ama-carrot inqoba lona wathatha umese rafu somgwatela usayi nje ngenxa yomese awusayi ebukhweni bakho wena indoda ihamba yodwa kubo ngoba wena ukwatelene nokuthi kibo wondla kubo lahlekelwe uthando nangu Jesu ubongabuka wena isidudla njena esiyiphaphelayo kodwa nangu Jesu thina namhlanje ngizele lapho abenza ngathi ba right kanti abekho right lithi iBhayibheli ubaba emathuneni wayeyenza ngathi right kanti akekho right uma ungawabuka amahlanya lize lifaka ithayi ligently right kanti alikho right kodwa kwanele ukufika uJesu wakhipha amalegiyoni indoda yathi Jesu ngifuna ukuhamba nawe wathi uJesu hamba ekhaya kunabanye la bahlala khona ngaba bahlali khona abanye nje bayimikisa ingakho noma bekushanga empama awazi uzoreport kubani ngoba waziletha kanti uma ungabuyela kini uyadingakala ekhaya kodwa awazi ukubuyela ekhaya usasenguwe kumele ubuyele isuno Jesu uthi ngibonile oh yes thuba lisafo namu Jesu ngenzakala ukuthi usaba ukuthi uze phambili ngoba usaba ukuthi bazothi abazalwane evutha kangaka kanti uvutha nje emlonyeni enhlizweni uyabanda nami altar call bathi mababize altar call ngagijima ngaya kanti angazi ukuthi sekubanjwa kwami siyathandaza fisa namhlanje ukuthandaza nabathi angihambile kahle moya oyingcwele
ngihambe ngendlela yami. Abantu bacabanga ukuthi kusaseyimi kanti akuseyimi. Lithi iBhayibheli kwakunamadoda ayi-2 athi siyonikela kuJehova. Mawayonikela kuJehova lithi iBhayibheli wanikela uKhayini. uNkulunkulu wahlala. Wanikela uAbela. Umenikela uAbela lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhoba. Yes. Kunabantu kade wagcina ukubona uNkulunkulu ehobile. Kunabantu kade bagcina ukubona uNkulunkulu. Namhlanje khona. Lithi iBhayibheli uAbsalom wambulala uAmnon. Lithi iBhayibheli wahamba wabaleka makebaleka walandwa. Umelando wahlaliswa for 2 years. Engayiboni ubuso benkosi. Lithi iBhayibheli washisa amahlathi. Makashisa amahlathi indoda umnikazi wehlathi weza wathi ndoda ushiselane ihlathi lami. Yathi indoda kunini ngihleli la for 2 years ngihleli lana ngingaboni ubuso benkosi. Kungenzeka la awukazi wabona ubuso benkosi. Kungenzeka la nje usuze wamukela isiphiwo sakho kanti ubuso benkosi awubazi futhi mabacala bethi bekhuluma ngaye awumazi ngoba ukaze wambona. David uNkulunkulu uthi ungidumisa uthi ngivela ngendlela umuntu angidumise ngayo. David ukwazi konke. David wayengena ngayi7 ngosuku egumbini ayodumisa uNkulunkulu. Nawo mazi la esontweni mhlambe sebaze bakubiza ngomama ngesikhundla esikhulu umama bani kodwa umazi nangu Jesu sizothandaza singasukuma sonke ngamanyama. Wasiyekelela nakulesi sikhathi uNkulunkulu wethu namandla sithembe wena. Abanye uNkulunkulu wethu namandla bangena emkhunjini eRome kodwa namhlanje uhlelile inhlanzi ezobagwenya iyobaphonsa la bekumele baye khona. Abanye uNkulunkulu wethu namandla bathunyiwe ngenxa yezimpi zendlela bajika. Siyakuthemba ke uNkulunkulu wethu namandla. Lula isandla sakhe esigcwele thinte lona lo baseza phambili uNkulunkulu wethu namandla. Sithembile ke leyo nto ukuthi uqalile umsebenzi uyakufeza. Wena ungu-Alpha ungu-Omega uyisiqalo nesiphetho. Baba baseza phambili sithembe wena. Uma bekhona bathi namhlanje ngiyadinga ukuthi nami ubaba uNkosi ngithinte kodwa ngingathintwa uNkosi ngithintwa uNkulunkulu. Hloni nami yoba namahloni ngaye. Mhlambe kunezinye zezinto namhlanje ubuyizele nje esontweni uyidonsa kanti usuku lakho lokuthola inkazimulo kaNkulunkulu. Moya ongcwele silambele wena. Moya ongcwele sidinga wena. Siyabonga.